Ngiyabingelela kakhulu kubo bonke abantu abangibukelayo. Lo khuluma lana uMthobisi Mkhize, elinye igama engaqanjwa ubaba wathi-ke nguHamsani. Ilelo gama ngaqanjwa ubaba-ke uMkhize. So ubaba lapha akazalwa khona uzalwa kwaNongoma. KwaNongoma ngakolukhuzana ngakonansi le ematshaleni Basidini kwaBet. Yabona lapho pha kwaBhidi kwaNongoma uqondene noMjika, abanye bathi semjika esitolo lesi sawuMkhize. Ubaba lapha akazalwa khona-ke. Owaziwa kakhulu okuwubaba, wayethandaza kakhulu, wayenamandla uNkulunkulu ayemupha wona. Wayemupha isiphiwo sokukhulekela abantu, ebathandazela impela abantu bephile. Ngathi uyaziwa kakhulu koNongoma, uyaziwa iy'ndawo ey'ningi, le Kompangeni uyaziwa. Uke wasebenza kakhulu kudala, I think 2007 wayedrayiva ama-truck. Kodwa edrayiveni wakhe ama-truck besuka eLukhuzeni, wasuka eMakhwezini edrayiva amabhasi lawa abhalwe ukuthi Ikhwezi la seSikhaweni, la wahambela eSikhaweni, Richards Bay, Impangeni. Wayedrayiva kuwona-ke labo enokuqasha eMadlankala. So wayenesiphiwo kakhulu, abaningi bebembiza ngoMkhize, wayesebenzela uShembe. So inhloso yami ukusho kanjeni ukuthi-ke ubaba wazala iy'ngane ey'ningi, kuthiwa y'ningi impela iy'ngane akayizala ubaba. Manje inkinga yami angizazi ngempela, serious angizazi. Eyodwa kodwa ngazama ukubhala, ngagcina ngayithola eyodwa yomfana. Ngayithola-ke ngoba phela mina ngizalwa Lokhuzani, ngizalwa uMazondi, abanye bebimazi kanjalo bethi uMazondi. uLokhuzani uNothile Zondo yena ongizalayo, engizalwa lapha kaMngubane kweSakamthetho. Ngicela bayangazi abanye amaningi noma bengazi, mhlawumbe ngangisakhula. Ubaba igama lakhe kwakuMandla Mkhize. Mandla Mkhize igama lakhe. Wehlezi njalo ephathe ubhoko njalo, ehambela yonke imizi, ethandaza, ekhuleka, enza yonke into. Kodwa ekuhambeni kwakhe ugcine esehanda, ekushoneni kwakhe washona wase efihlele eJudiya, lapha afihlela khona useJudiya, Mathamba kahlala khona. So ngihamba ngifuna iy'ngane ezalwa uMandla Mkhize, ezalwa ubaba wami. Ngiyayifuna impela, ngiyayidinga Nkosi yami, ngiyayidinga ukuze sazane. Ngicela ukuthi nawe uma uyibona le video uyidlulise nokomunye, udlulise nokomunye. Inamba ngizoyishiya khona la eskrinini lizobhalwa. uLokhuzani uma ungizala noLokhuzani bamazi abantu bathi uZamambo Mkhize, mase igama lami mase kuba uHambisana Mkhize. Ngamagama lelo. Manje ngifuna iy'ngane zababa zaMkhize-ke ezinye sizasebenza apho koMbonambi noma kuphi. Inkinga angizazi. Ngicela ukuthi-ke noma uyithola le video kuwena ubaba, ngizomfaka nje lapha ngenzansi, ngizomveza nje. Uma kuwena ingane yakhe, Nkosi yami, ngiyacela ngifonele ukuze sihlangane sazane, ukuze sibone ukuthi senze njani siwumndeni. Ngiyanxusa impela. Uthi-ke konke uNkulunkulu ngathi ngakwenza ngendlela eqondile, iy'ngane kababa ngiyithole. Ngiyanxusa kakhulu, ngiyabonga.